Uyabazi labo mama abathanda ukuthenjwa nokuthandwa enkonzweni abakhonza kizo, bangenza noma ngayini ukuze babe negama elihle lapho bakhonza khona. Angasusa impi nobaba wakhe, umuntu omshadile, asusa impi, angazwani nabantu bakhe ngenxa nje yokuthi bazama ukumbonisa ukuthi hawo kube ukhulume nathi ngaphambi kokuthi uthi ubabhishobhi noma umbhishobhi bazolala la ekhaya ngoba indlu yala ekhaya encane. Hayi nina vele inkonzo aniyithandi, inkonzo ibalulekile. Mina sengibathembisile lapha esontweni ukuthi ubabhishobhi noma umbhishobhi ngizobaphekela futhi bazolala la kwami. Yebo siyavuma, sinankinga, kodwa amaruma wekho. Lendlu lena indlu yebhondi, incane lendlu, amaruma wasimakhulu, nabantwana balale erumini eli-1 bayithuna. Uyazi nawe isimo sala ekhaya, noma sivakashelwe ihlobo, bantwana sibakhipha ekamereni labo ukuthi bayolala le e-lounge noma e-dining room. Hayi, ngamane kuyolala thina baba e-dining room, sidedele ubabhishobhi noma umbhishobhi. Uzawusho nokusho-ke uma lo baba shaya phasi ngenyawo ukuthi hayi cha, batshele ukuthi hayi indawo incane, bongacabangisisanga kahle ngaphambi kokuthi uvolontiye ukuthi uzabalalisa la ekhaya. Asho nokuthi ngiyapaka mina, ngiyahamba, adele umshado wakhe, athi yena uxolela vele ukuthi ahambe abuyele la azalwa khona ngoba vele ubaba wakhe akafuni kuvumela umambhishobhi noma nobabhishobhi ukuthi bazolala kwakhe. Ngikutshela ukuthi sebalalile umambhishobhi nobabhishobhi, kwakhishwa abantwana ekamerweni, ekseni uyovuka ashaye i-breakfast angakase wayenzela umyeni wakhe. Uyoshaya amacanda awu-8, akhiphe amasoseji, kubekwa amatamati sosi, badlele kule indishi namakomishi ezihlala lapha ku-display e-sitting room. Kukhishwe lezo zindishi nalawo makomishi, benzelwe khona bomambhishobhi. Akasahloniphi, ubiza ubabhishobhi ngobaba. Yebo baba, akunankinga baba. Ubabhishobhi uma angakasuthi ngicela asho ngenze ukudla okwanele. Ubabhishobhi ukhona na into angayithanda kuyifaka esikhaftinini, azoyidla mhlawumbe uma sisithatha ikhefu le enkonzweni, ngoba inkonzo yale Good Friday ngiyabona nje ukuthi iyashisa, angeke usithole isikhathi sokubuya la ekhaya uzodla, ngakufakelana esikhaftinini. Umyeni wakhe uma abuya emsebenzini noma ngabe uyaphi, akabizwa ngobaba, akabizwa, ubizwa ngegama, kuthiwa we Dumsane. Uma mhlawumbe kukhona akuncengile noma kukhona akufunayo kubaba wakhe omshadile, uyambiza ngokuthi hayi baba waSiponono, yilokhu naloku ekumele sikukhulume noma ekumele sikwenze sobabili. Kodwa nje ubaba waSiponono, uDumsane, indoda yakhe, iphila ngamakota emsebenzini. Ekseni izibe late izenzela i-breakfast. Uzenzela i-breakfast ubaba wakhe, azifakele akufakayo esikhwameni aya ngaso emsebenzini. Kwesinye isikhathi uma kunganalutho angaphuma nakendlini athenga ikota, adla ikota ngathi akashadanga. Kodwa kwafika umambhishobhi nobabhishobhi, hayi ungafunga uthi akusuye lo tshela uDumsane ukuthi Dumsane, unezandla zakho mos wena. Angilalanga la mbhedeni nezandla zakho, istofu sisekhishini, i-microwave iyasebenza, kanti yini? Cha, umambhishobhi nobabhishobhi bazolala kwakhe, uvuka ekseni ngo-5, so uyanyonyoba embhedeni, uyaphuma uye ekhishini, uyocala ukulungisa, alungiselela ukuthi bathi bavuka umambhishobhi nobabhishobhi, yonke into se-right, amanzi ayashisa, kusetiwe e-dining room la kuyodlelwa khona.